Ngiyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Wayne, Challenge Africa. Akubalulekile kufanele sicela kuwena ukuthi qikelela ukuthi inamba uyisitha kuphela uma ungumlandeli. So ngona nikusendela ya-50 uma kuphela uyafona uWhatsApp. Uma ufona-ke uyichaza wena igama nesibongo nendawo yakho nenkinga kuphela. Akukho okunye okubuzayo, ubuza lokho sibheke sidlule. Kanti-ke sisenhlelo zokuthi igama silishintshe size ligama elingcono. I don't know if unalo elingcono kakhulu ungaliphakamisa silibone maybe lingaba lihle. Kanti uma ukuthi uwazi la kunamathuba khona omsebenzi njengokukorobha endlini, ukuqinisa endlini, ukuwasha, ukugada iy'ngane, ugada abantu abagula khona nabantu abadala, sithinte kunomuntu ofuna umsebenzi njengamanje. Asibheke la uSimphiwe Gumede, ngiyabingelela Pastor. Ngicela ukubuza ngabe kuchaza lapho ba ngitshalisa imbali ngaze ngayinisela. Ngiyabonga. Yini imbali? Imbali iflower. You can be a rose akunankinga. Number 1. Ngokujwayelekile ukuphupha imbali kuwupha oluhluma ukuyitshala ngoba lokhu kusho ukuthi ngeze kuzothola uthando olusha ngokuzakhela ubudlelwano nomunye umuntu noma ngokusiza omunye umuntu. Isihlabelelo seyihlabelelo 6:2. Uthandwe wami wehlele ensimini yakhe ezindimeni zamakha ukuba-ke aluse ensimini yakhe akhe iminduze. Mina-ke ngingothandiweyo wami nothandiweyo wami ungowami lapho alusa phana uminduze. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha imbali upha uluhluma uyitshala. Lungakhomba lokho ngenzeka uzokwazi ukwenza umsebenzi okanye umklamo onethemba lokuthola kuyinzuzo uphumelele uphinde ube nodumo ngokuhamba kwesikhathi. uHosea 14:5. Ngiyakuba-ke njengamazolo ku-Israyeli uyakuhlahlela njengomnduze enabise izimpande zakhe njengeLebanoni. 3. Kuyenzeka futhi ngesikhathi bupha imbali ubupha uluhluma uyitshala olungasho ukuthi kungenzeka uzosiza uphinde uzakhele ubudlelwane obuhle nomunye umuntu empilweni. Isihlabelelo 2:7. Ngiyanifungisa amadodakazi aseJerusalema ngezinsephe nangezinhluzelekazi zasendle kuba ningalinyakazisi uthando ningalinyakazisi ningalivusa uthando ngakavumi. 4. Ngokwenkolo-ke uma ngenzeka uphuphe imbali ungawupha uluhle ukuthi uma uyitshala olungasho ukuthi kungenzeka umuntu ofundisayo noma uyashumayela noma-ke wethula iy'nkulumo ezakhayo kwabanye abantu noma kukhona umuntu owethula isifundo, intshumayelo noma inkulumo eyakhayo. KwabaseKorinte bokuqala chapter 3:7. Njalo-ke notshalayo kalutho noniselayo kalutho kodwa uNkulunkulu okhulisayo. Asivaleke la number 5. Futhi uma uphupha imbali upha uluhluma uyitshala. Lungabili iziveze kungenzeka uzokhulelwa noma kumkakho uzokhulelwa ngemuva kwemizamo. Yabona yesikhathi eside. Kodwa la sekukhombisa ukuthi khona imizamo emihle engahle iphumelele okwenzayo. Siyabonga-ke makuvama umusa nothando.